Hello guys, naninguphi 2020 December uGeli ethola ukuthi she is pregnant. Luckily uma wayengekho ekhaya ngaleso sikhathi. Yabo nje lesikhathi sokuthi uchama njalo. Kwakuyimo emdala ngoba usisi wami omdala wayengekho, kwakuyimo omdala uma engekho. And nganginciphile guys. Nganginciphile. Phela mina ngakade nje ngithe kuba slim thick nyana. Kodwa December kahle nje umatric wami ngoba phela bangibreaka matric so ngaqala ngaba isilene because ekhaya kwakuhlolwa uvele samakhosazana ekhaya samakhosazana. Ngangine stress ukuthi hey ngabe lento engiyenzile Nkosi ngizoyithini. Hayi ke December ngikhulele uma ngekho ku right. Ngangine stress nje lesokuthi Nkosi January uma abuye ekhaya. Mayebuye uma abuye nje abo umuntu wabuya usuku khona babuya kanye nobaba bebuya usuku nje olo babuya bafika ngolo suku bahlala emini bahamba ngakusasa. Wangifica ngigezwa wathi awungaphamisa skip. Wathi nganginamabele amahleke mina shame wathi uma yini amabele akhe sibamnyama ayesemnyama la engkhonweni ngathi mina awuma amabele amahlezi wayebehleze emnyama hayi wathuli vele umama khona baba akanamsindo akashayana akenzi lutho. Hayi ngajabula vele kwashaya ngakusasa bahamba wahamba mhlawumbe insuku ezincanyana wabuye esebuya yedwa. Hayi ke lapho esebuyile wayethi nje mhlawumbe mayeqhamuka ekitchen ngisuka ekitchen ngiye kwenye indawo. Manje la khona yena mina ngangasahlali khona ngoba nje wayengibuza njalo ukuthi wenzeni unani. Manje mina angangazi ukuthi ngizomtshela nje ukuthi mangikhulelwe because yena wazi ukuthi ngiyintombi mina. Manje sengizothi mangikhulelwe kanjani. Hayi futhi nje ngangisaba. Hayi ke ngihlezi ngiphika. Bathi ngalolu suku lolu olunye ebusuku sihle nje sibuka TV zalala ingane kwalalwa kwase sekusele sekuyithi yabo laba abadala. Uma wase wakhipha i-pregnancy test wanginika wathi mi awuchame la. Ngathuka kwakuthi angimba umgodi ngingene phakathi ngigqibe angazi kanjani kodwa khona kwakuthi anginyamalale. Ngathi ngahamba ngathi uthi ngiyochama emnyango bathi uma chama la ufuna ukubona ufuna ufaka amanzi usekabi. Ngachama lapho vele ngoJanuary ngase ngino 2 months ngangina 2 months January. Ngachama ngathi nje ngisaqeda ukufaka umchamo kulento le efaka khona yavele yaba na 2 line. Hayi wathuma ithini ngathi mina kuthelana kulindwa ukulindwa 5 minutes. Hayi wathuma okay. Lapho nje ngiyawubona umuqa abawu2 ngahlala 5 minutes wonke ngilokho ngithi phela ngase ngithe kulindwa 5 minutes ngahlala 5 minutes ngilokho ngihleli imigqa ngiyayibona and iyayisigqame kakhulu ngalesikhathi ngilokho ngihleli lokho iyagqama isibovu. Hayi ushawa 5 minutes ethi thini ngithi mina 2 line athi u2 line usho ukuthini ngasho ngathi usho ukuthi ngikhule ngingasaphoxekile ngangiqaphoxa nje empilweni yami. Wasukuma uma wayesembedeni wasukuma wezeduze kwa wasukuma ngangitsho ukuthi uzongishaya phela uma uyashaya wayengishaya futhi nje lo uyashaya. Ngayibamba ihlathi ngangitsho uzongishaya ngempama wathi hayi khuleka ngeke kushaya thatha ifoni ubhalele ubaba wengane umtshela ukuthi usengibambile umtshela ukuthi ukhulelwe. Vele ngase ngimbhalelile ukuthi uma ngilo ngimbhalela nje uboy uthi yena mtshela umakho ukuthi ukhulelwe. Manje ngingazi ukuthi mina uma ngizomtshela kanjani ukuthi mangikhulelwe. Wangibamba kanjalo kuma ukuthi igirl lakhe aliselona intombi ya 25 seliyi13 elincane. Lapho ke ngase ngiplanile nje ukuthi vele ama-results ezophuma ngoFebruary izophuma ngoFebruary. Ngase ngiplanile ukuthi February uyashaya ama-results aphuma mina isisi ngiyasifihla
ngoFebruary ngiyahamba nge-varsity. Mangifika e-varsity-ke ngizobuya nje kahle ngabo-July ekhaya, vele ngiyateta August. Ngangithi nje ngifuna ukubuya ekhaya senginesisu nje esishoyo ukuthi hhayi ukhulelwe. Hhayi-ke umama vele wangiphupha. Uma ubheda nje ukuthi uyaphuphana. Waphupha nje waphupha ngikhulelwe. Impilo yami kwasiza ukuthi-ke